Ayikho into esithokozisa nje ukuthi sikhulume nawe ngokukhethekile kwi-channel. Igama kuPastor weNingi. Sibonge kubona wonke umuntu olandela i-channel. uNkulunkulu ekubusise la ukhona khona njengamanje. Wonke umuntu olandela i-channel isayilo ngo-subscribe nongaka-subscribe. Siyabonga nje ukuthi ke nilandela i-channel nibukela ama-video. uNkulunkulu ke enilonde ngaso ngesikhathi. uNkulunkulu eniphe namandla ke oqhubeka nithenga ama-data noma nikwazi ukuthi nisiprovide noma nisihlinzeke nge-Wi-Fi emakhaya enu noma la nihlala khona. Sokhuluma ngamavesi amabili amathathu before singena siqile emaphusheni. Into yokuqala ngifuna ukuyiveza la uPsalms 128 verse 2 ithi ke, for thou shall eat the labor of thy hands, happy shall thou be, and it shall be well with you, with thee empeleni. Kodwa ke uma siyibheka la ngolikamageba ithi ke uPsalms 128 verse 2 ithi ke, ngokuba kuyakudla umsebenzi wezandla zakho uyakuba ke nenjabulo kube kuhle kuwe. So uNkulunkulu sinikeze sibusiso lesi ukuthi ke siyakwazi ukuthi into esiyithintayo iyakuba nezithelo, iyakuba nomvuzo omuhle. Ingake ithi siyakudla umsebenzi wezandla ukuthi whatever that we touch iyakuba nomvuzo omuhle ukuze bese sibanani nenjabulo phinde kube kuhle kuthina empilweni. Ngiyabonga kakhulu ngaza ukuthi asingene sicile la sikhulume ngomdungu wazi ukuthi ke ngibingelele ngicela ke ukubuza kusho ukuthini ukuphupha la oncinzo ufezela bese oyedwa kuba ke sengathi ke uyakukhama lo dodo ofakwe ilo fezela uphume. Ngibonge into oqala ngiveza ukuthi uma uphupha ufezela noma uma uphupha ubona ufezela lolu uphawu luxwayisa ke ngesitha noma ngomuntu oyingozi noma umuntu ocindezelayo noma umuntu osuke ekukhohlisa empilweni. Uma uphupha la ulunywa ufezela ngani yakwethu lolu uphawu osuke luxwayisa ukuthi kumele uqaphele ngoba ke ulengele engozini ngenxa yomuntu okusuke kugadla noma umuntu osuke ezama ukwenza kalisa noma ukwenza kabe empilweni. Sibonga ngoba ke uboneke ukukhanya lo poison walo okusho ukuthi ke ngenxa yethongo uma ukuthi umuntu olandela kakhulu noma observer amathongo usho ukuthi ngenxa yethongo uzokwazi ukuthi whatever abazama ukuyenza nempilo yakhe ingabi nomthelo omubi noma ke ngenxa kaNkulunkulu uma ukuthi umuntu olandela uNkulunkulu uyolekeleleka kungabi nobutha noma nobutho obungena empilweni noma bekuzama. Sihlabela phambili sibheke la usisanda mqhatheni uthi usisanda emqhatheni ndisacela ukubuza kutsho ukuthini uphupha ungumakoti uthweleke iketshemiya. Angiyazi iketshemiya nganza kwethu so angeke ngikhulume into engayazi. Kodwa ke asikhulume la ngokuthi uma uphupha ungumakoti lolu phawu olungakukhombisa isifiso sakho sokushada noma intshisekelo yokugana ukuthi mhlawumbe usukulungele ukugana uma ukuthi umuntu ongakashadi njengamanje. Kepha futhi uma uphupha ungumakoti kuyaba uphawu olusho ukuthi uzokwazi ukulungisa izinkinga zobudlelwane bakho uma kungukuthi uzama ukubuyisana nesithandwa sakho noma uma kade nixabene nesithandwa sakho, yabona. Kepha futhi uma uphupha ungumakoti kungaba uphawu osuke libe ukuthi wena kunoshintsho ongahle ubhekane nalo olukhulu nolungaba luhleke mhlawumbe empilweni yakho esikhathini esizayo, yabona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu enisize enisikelele abe nani anivikele anibusise.